Ingcenga yomculo wamakwaya ehlanganisa izikole ezihlukene ezweni lonke. Zibalelwa ekhulwini izikole ebezishiyelana inkundla lapha kusukela ngoLwesibili. Umbhidi uthi lo mculo ufundisa abafundi ukuziphatha. Irole yami mama ukuthi ngifake instill local discipline in fact enganeni ngokusebenzisa music because isikole singena music to be honest asikho discipline. Xa besekhwayeni bayasinda kwezi zinto zonke ezilapha phandle, drug abuse, all those things. Abafundi bawuthakasela kakhulu lo mculo njengoba ke abanye bethi wenza ukuthi bekhohlwe inkinga ezisemakhaya. Mnandi kakhulu music ngoba thina siyawuphilela thina ngabanye. Xa ngaba sisemculweni siyazazi ba siyakhululeka ngoba emakhaya khona ezinye izinto ezenzekayo. Umnyango wezemfundo uqhuqhuzele abafundi ukuthi bazibandakanye nezobuciko ukuze bekwazi ukusebenzisa amakhono abo uma bengenzi kahle ezifundweni zabo.